Kunjani wamadoda? Ninjani? Kunjani wabafethu? Awukokoloko keseni kwakhale kude. Awuvuka ndodo uyosana. Awuvuka ndodo ukokensini yami. Manje kanje umaskanda ungabheki lawo ngiyakazala ngemphethe Ekari kachazo madoda. Ekari kachazo madoda. Sai khali la. Ayike vesta yengwela. Shit. Zikhala una vesta yengwa khona wena nje. Hey. Ayike vesta yengwela. Hayi. Izimoyini. Leo nje leyo yitsoku leyo nje. Shit. Abafana bakithi. Yena ukhumbula leli thuba. Awuyasuka inkalakatha amadoda. Yasuka inkalakatha amampela. Ngibela phe ngolwandle. Shit man. Kunjani lapha workshop? Ulwandle. Kunjani lapha eLumpompo? Nalo ulwandle madoda. Nalo ulwandle. Yebo. Kodwa kusho nje ukuthi hey singabe sisawela olwandle isikova madoda. Ngiyakwazi ukubhuda. Ngiyakwazi ukubhuda. Umuntu nomuntu uyobuza emazulwini ukuthi usondelane isikole. Ngoba kade sasibenzela okuhle. Namhlanje sifanele ukubuka. Kunjani lapha? Yebo ndoda, ufuna ukubuka kahle. Ngicela bonke abangani bami ababefundile. Bengazi ukuthi ngiyintandane ngalalo. Khola kodwa sehlakaniphile. Awucabange nje. Zonke iy'mfundiso zangakithi ndikwanongomemayo mina wakwakuphatha lokhu sawususumsindo-ke bafana ngokwaziwayo ususumsindo ngeke uzimele uma uphithi iy'khomba mbana ubani kube nemali kube nalo mongameli wakubani umongameli wale uPutin ubani uPutin uzana noPutin protect.
zini. Sula zini le godi. Baba ngapela wewe. Ya kadu asa ngaba. Já penso que ainda bem com isso, como para bater, como já era, pela matas. Não, mas vai já pula matota. Ya. Hey, papain. Papain.